enesithi uyothatha ithole kunethole eliboshiwe elithole lalinomnikazi walo. Number 2, uzongena in the city gate, uzontshontsha ithole, uzophuma nalo in the city gates. Uma bekubuza abanikazi balo batshela uthunywe inkosi, inkosi iyalidinga umuntu osacrificial kuthi ama instructions noma ezomfaka enkingeni, kodwa lalele ngoba uphila impilo yakuyidela. Angife mangifa kodwa ithole ngizobuya nalo, abangibopha mabe ngibopha kodwa ithole ngizobula nalo, abangishaye mabe ngishaya ithole. That is a sacrificial life, impilo yokuzidela, a transformed life, iphila impilo yokuzidela. uJesu ngifuna ukungilandela ngazidele, athabathe isiphambano sami hela maha angilandele. Ezinye zezinto ezikuvimbe ngama obstacles endleleni yakho ukuthi awukakayideli. When you have come to a level of living a sacrificial life, uthi lapho uyakhona ngomsango kokulandela. Angikwazi uyapi kodwa la uyakhona ngizokulandela. Angikwazi ufunani kodwa lokho okufunayo ngizokwenza. Because when you live a sacrificial life, wenza intando yakhe.